Soyikhonze inkosi bazalwane. Amen. We shall worship God. Hallelujah. Amen. Ngiyathanda ukubuza nje indlela kaNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Kuba naleyo nto nje emnandi. Hallelujah. Sizoyidumisa uNkulunkulu futhi ngeke siyirobe. Hallelujah. Whether sibabili noma siba 20 noma siba 1000. Hallelujah. Amen. Sizoyikhonza inkosi. Hallelujah. Futhi lozosikhonza ngezwi angasirobi bandla. Hallelujah. Hallelujah. Our hearts are very expectant of God. Hallelujah. Hallelujah. Ngifuna senze njalo nje bazalwane ukuthi uma siza endlini yeNkulunkulu sizilungiselele. Hallelujah. Ukuze endlini kaNkulunkulu. Hallelujah. Saturday nje zilungiselele uqale ukuziqoqa ukuyihlela. Hallelujah. Novamise ukwenza asibuki ngisho amamuvi ngomgqibelo. Hallelujah. Ngoba sizama ukuzingcwelisa. Hallelujah. Ukuthi bese siza on Sunday uzokhonza. Hallelujah. Si encounter uNkulunkulu singaqali phansi sisebenze kanzima. Siqala phansi siya yabo siyazama ukuzikhuphula but siqale Saturday siyilungiselele. Hallelujah. Ingakho nje kuhlele enhliziyweni yami nje kuleli sonto ukuthi engathi ama Bible studies angaqhubeka ngo Saturday. Kuthi masiqeda at least 1 hour after i-Bible study and just pray. Hallelujah. And sanctify even this place. Hallelujah. Silungiselela ukuzokhonza on Sunday. Hallelujah. So sengitshela nawe ke sengisiza nawe ukuthi nje Saturday zilungise nje uyabona. Hallelujah. Khona umfundisi owayethi ene dala kodwa kudala ngisakhumbula kahle ukuthi yabona laba abavathayo bese bevathile athi nje angibe ngisakhuluma yabona ukuthi usuke nje eseyiqoqela inkonzo. Hallelujah. Hallelujah. Nokumdinayo ukuthi ngizokathenda mangibuye kodwa manje kuba sengigqokile nje yabo siyalungiselela, we prepare our hearts. Hallelujah. Ukuza endlini kaNkulunkulu. Hallelujah. Namanje futhi uNkulunkulu mningi bazalwane. Awansho ukuthi uvule inhliziyo yakho. Hallelujah. Unqabe nje ukuthi uphume Sunday enkonzweni kungenzekanga lutho nje enhliziyweni yakho, like kulwele ukunqabe ukuthi uma ufika nje endlini kaNkulunkulu uyivule inhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu, I wanna hear from you. Noma yinja, I wanna hear from you. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sizovula uGenesis chapter 22. Hallelujah. Umnandi wasekhona. So I'm full nje namhlanje. Hallelujah. I'm so full. I'm so ngilindele izwi likaNkulunkulu. My God. My God. Hallelujah. Ngilambile. Hallelujah. Hallelujah. Bengikhonza lonke leli sonto. Hallelujah. But inhliziyo yami ilambile okwanamhlanje. Hallelujah. Ngathi yabona imali ukuthi uNkulunkulu wayehlisa eyehlisela ngalelo suku. Hallelujah. I-fresh ngalelo suku. So neyami inhliziyo nje imlambele uNkulunkulu namhlanje. Hallelujah. And siyamkhona uNkulunkulu ukuthi he will meet us at our point of expectation. Hallelujah. Hallelujah. Ngizocela nje sima uzofunda ukuya bese ujampa uye ku-6 Hallelujah. Amen. Bese uya ku-6 to 12. Ufundeka kanje. Kwathi emva kwalezo zinto uNkulunkulu wamvivinya uAbrahama wathi kuye, "Abrahama," yena wathi, "Ngilapha." Wayesethi, "Thatha manje indodana yakhe yodwa oyithandayo uIsaka uye ezweni laseMoriya unikele khona ngaye abe ngumnikelo wokushiswa entabeni ethile engiza kukutshela yona." UAbrahama wavuka ekuseni wabophela imbongolo yakhe wathatha ezimbili ezincekwini zakhe noIsaka indodana yakhe wakhanda izinkuni zomnikelo obuza kushiswa wasuka wayendaweni uNkulunkulu abemtshele yona. UAbrahama wathatha izinkuni zomnikelo obuza kushiswa wazibeka phezu kukaIsaka indodana yakhe wamphatha ngesandla sakhe umlilo waphatha esandleni sakhe umlilo nombese wahamba bobabili kanye kanye. UIsaka wathi kuAbraham uyise, "Baba." Wathi yena, "Ngilapha, ndodana yami." Wayesethi, "Bheka, nangu umlilo ezakushiswa na? UAbrahama wathi, uNkulunkulu uza kuzibonela imvu yomnikelo ezakushiswa, ndodana yami. Bahamba bobabili kanye kanye, bafika endaweni uNkulunkulu amemtshele yona. UAbrahama wakha khona ialtare, walungisa izinkuni, wambopha uIsaka indodana yakhe, wambeka ealtare phezu kwezinkuni. UAbrahama wayeselula isandla sakhe, wathatha umbesi ukuba ahlabe indodana yakhe. Kwase kumemeza kuyingelosi kaJehova isezulwini ithi, "Abrahama, Abrahama!" Yena wathi, "Ngilapha." Yayisithi, "Ungabeki isandla sakho kumfana, ungenzi lutho kuye, ngokuba ngiyazi manje ukuthi uyamesaba uNkulunkulu, lokhu ungagodlanga kimi nandodana eyodwa yakho." Hallelujah. Ngiyayithanda this chapter, bazalwane. Hallelujah. I love it so much. Ngithanda inhliziyo kaAbraham. Hallelujah. Ngithe mangifunda futhi once again this chapter, ngabona inhliziyo kaAbraham ukuthi wayeseseyilungiselela uNkulunkulu. Hallelujah. Wayeseseyiconcentrateile uNkulunkulu. Hallelujah. Inhliziyo yakhe wayeseyihlukanisela uNkulunkulu. Sibona ngisho uNkulunkulu mekhuluma naye ukuthi hamba onikele ngendodana yakho. Lithi izwi kaNkulunkulu ngakusasa wavuka wenze njalo, ukuthi engathi uAbraham wayesekule position ethi noma yini uNkulunkulu oyifuna kumina, I will give it to you. Hallelujah. Leyinhliziyo eyahlukanisela uNkulunkulu. Hallelujah. Ukuthi nje uNkulunkulu, ngihlukanisele wena, ngizokukhonza nanoma ingani, ngizokukhonza ngakho konke okwami. Hallelujah, hallelujah, amen. I will worship him with all my heart. Hallelujah. Thank you. Amen. uAbraham wayesefike kule point le ethi inhliziyo yami ingeyakho uNkulunkulu, impilo yami ingeyakho, whatever you demand mina, noma yini oyifuna mina, ngizoyenza. Haleluya. Akukho la, akukho engizokugodlela kona. Haleluya. Usho njalo uverse 12. Haleluya. Uthi uNkulunkulu, sengibonile ukuthi you since you have not withheld your son. Haleluya. Awugodlelanga indodana yakho. Abraham wayesekuleyo position ukuthi inkosi, angizukugodlela lutho. Haleluya. Noma yini oyifuna kumina, I will give it to you. Haleluya. uAbraham wayesekule position ukuthi uNkulunkulu usezimisela ukuthi amdumise ngakho konke okwakhe. Haleluya, haleluya, amen. Nathi kubalulekile, bazalwane, uma sendlini kaNkulunkulu senze sure ukuthi like makuhlatshelela siyahlabelela. Haleluya. Makuthandazwa siyathandaza, makunikelwa siyanikela, ngoba sidumisa uNkulunkulu. Haleluya. Umfundisi uke wakhuluma nje kwi-Bible study about a consecrated life. Haleluya. Impilo eyahlukaniselwe uNkulunkulu. Haleluya. Uthi umfundisi uyayikhethela wena. Haleluya. Ngakade ngithi uAbraham wayesefike kuleso sinqumo. Basho njalo umfundisi ukuthi uma usufike lapho ufuna khona ukuphila a consecrated life, impilo eyahlukaniselwe uNkulunkulu, uthatha isinqumo, uyazikhethela wena ukuthi manje ke uNkulunkulu, sengiyafuna ukuthi ngiphile impilo eyahlukaniselwe wena. Wathi umfundisi ene ila khona osuke usushiya khona ama plans akho. Haleluya. Osuke usushiya khona iy'ndlela zakho, your desires, izinto okuyifisa usuyiyeka bese uzinikela kuNkulunkulu. Haleluya. I'm sure no Abraham, bazalwane, ukuthi wayengena desire ukuthi nje anganikela ngendodana yakhe. Haleluya. Because uyayithanda. Haleluya, haleluya. Uyayithanda. Haleluya. Njengomzali nje ukuthi naye I'm sure wayenama plans amahle namakhulu, haleluya, ngendodana yakhe, ukuthi ngifisa indodana yami yenze ukuthi ibe nje, ibe nje. Haleluya. But ngoba wayeseyihlukanisele uNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu uma eyicela, haleluya, indodana, wavuma uAbraham. Haleluya. Nami ngiyazi ukuthi sometimes kunzima, haleluya, ukuthi ukhiphe imali yakho. Haleluya. Kunzima even ukuthi ukhiphe okweshumi. Haleluya. Ngoba nawe unama plans akho. Haleluya. But kumele sifike la khona sizihlukanisela khona uNkulunkulu ngakho konke kwethu. Haleluya. Si understand ukuthi ngisho iminikelo yethu iyamdumisa uNkulunkulu. Haleluya. Iyamdumisa umnikelo yethu uNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Uverse 15 uthi ene Esenzile lokhu Abraham, isithi ene, "Then the angel of the Lord called to Abraham a second time out of heaven and said, 'By myself I have sworn, says the Lord, because you have done this thing and have not withheld your son, your only son. Blessing, I will bless you; multiplying, I will multiply you.'" Hallelujah. Okuveza ukuthi iminikelo yethu iyamdumisa uNkulunkulu. Hallelujah. Futhi iyakhuluma iminikelo yethu kuNkulunkulu, ngoba la uNkulunkulu useresponda kulokhu Abraham akwenzile. Hallelujah. Ukuthi he was willing ukunikela ngendodana yakhe. Uthi because of lo mnikelo obusuvumile ukuthi wenze, with blessing I will bless you. Hallelujah. With multiplying I will multiply you. Hallelujah. I will speak on this next week. Hallelujah. But kulokhuzane siyabona uNoah, hallelujah, after ama flood, hallelujah, sedlulile, lithi kaNkulunkulu walungisa ialtare, wasewenza umhlatshelo kuNkulunkulu. Izwi kaNkulunkulu after lokho, hallelujah, uNkulunkulu wase wakhuluma kuNoah. Hallelujah. Wenza isivumelwano noNoah, hallelujah, ukuthi ngeke ngiphinde ngiyibhubhise izwe through ama floods. Hallelujah. Wenza isivumelwano nge ngani ngesibonelo sem-rainbow. Hallelujah. Ukuthi njalo uma kuvele i-rainbow, I will remember my covenant I have made with you. Hallelujah. uNkulunkulu ukwenze nini lokho? Ukwenze after uNoah esemenzele umnikelo. So siyabona ukuthi umnikelo uyakhuluma, umnikelo uyamdumisa uNkulunkulu. Hallelujah, hallelujah. So nathi nje masingaba naleyo nhliziyo, hallelujah, ehlukanisela uNkulunkulu ukuthi simkhonze ngakho konke okwethu. Hallelujah. U2 Corinthians, hallelujah, uchapter 8 uthi ibandla laseMacedonia, hallelujah, bazimisele enhliziyweni yakhe ukuthi enhliziyweni yabo ukuthi banikele. Izwi likaNkulunkulu, banikela ngamandla abo nangaphezu kwamandla abo. Haleluya. Uthi uPaul babecela ngisho, babezicelela bona ngisho ithuba lokunikela. Haleluya. Because base beyihlelile, beyihlelele enhliziyweni yabo, haleluya, ukuthi we wanna do this for God. Haleluya. And lize liyasho izwi likaNkulunkulu ukuthi umnikelo siwuhlela even sisemakhaya. Haleluya. Because understanding ukuthi sizodumisa uNkulunkulu nangeminikelo yethu, asiyenzi nje isinomi kanjani, asiyenzi haphazardly. Haleluya. Ngoba nayo iyamdumisa uNkulunkulu. Haleluya. Engathi ekuseni, bazalwane, singaba naleyo nhliziyo eyahlukanisela uNkulunkulu. Haleluya. Sibe ready ukuthi uNkulunkulu simkhonza noma ingani. Haleluya. Noma yini ayifuna kuthina, siyavuma, siyamkhonza ngayo. Noma yini ayidemanda kuthina, siyavuma, siyamkhonza ngayo. Haleluya. We can come sizonikela. Haleluya. Nama envelopes akhona, bazalwane, even ne nelokhuzane sesinayo ne account kuma envelopes. Haleluya. Singeza.